Namhlanje bekusuku la bengizojabula khona nezingane zaseMbambangwe School la eBhekulwandle. Usuku lwakhona sisukela ekutheni uprincipal wesikole wangifonela after kade ngilontsha ifoundation iMama Zandile Gumede Foundation. Wathi uyafisa ukuthi ngokweyinkinga abanazo ezinye noma idepartment ibasiza kokunye ngisifake isandla ngoba uyathola ukuthi ngentshisekelo yabantwana kwezemfundo especially kulwimi lesiZulu kanye neMaths and Science. Umama Zandile ube isibusiso esikhulu ke namhlanje ngoba ufike waba impendulo zonke ley'nkinga besinazo. Nezingane zikuthakasele kakhulu ukuvakashela umeya nothisha sithole ugqozi nokuvuseleleka ukuthi ngempela ke umsebenzi wethu siwenze ngenkulu impumelelo. Umama ufike nezipho la ozozipha izingane zala esikoleni ngoba siyazi ukuthi vele umphakathi esiqhamuka kuwo siqhamuka emakhaya engafani so sinezidingo futhi engafani. Umama ukwazile ukuthi kulezo idingo kube khona izinto afika nazo ezosiza izingane ezinezidingo. Izikole lezi ungathe ikahulumeni, izikole lezi zethu, izikole lezi ezingane zethu. Uhulumeni ngakho konke akwenzayo ulekelela thina. Akungabe ngathi uhulumeni ithina esilekelela uhulumeni kanti uhulumeni olekelela thina zonke lezi zinto ezethu nokufikile namhlanje kufika kuzolekelela umphakathi. Ngapha njengefoundation siyalekelela futhi ukuthi uxhaso abalidingayo silifune balithole ekugcineni kosuku khona sokwazi ukuthi abantwana bethu bathole imfundo endaweni econducive bazi nabo ukuthi ikusasa labo lingcono kakhulu.